phila ngoba ephila. Kodwa after i-COVID-19, after ama-disaster, after ingculaza, to have a national health insurance bill being signed by the president, that is noble. It deserves the round of the applause. Irregardless, ningambuka ebusweni. Bukani senza senzile ngoba akusona isenzo sakhe. Whatever he does when he's there, he's authorized by the rule of law and the oath of being a president. Nitshela mina manje ukuzibala hayiphenci. Angibona. Hlamphiyane. Bese ngiphinde futhi ngibonge into eyenziwe, umuntu oyenziwe eGoli.